Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4. From verse 11. Uyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu. Amen. Ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi wokukhonza. Ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi wokukhonza. Kwakhiwe umzimba kaKristu. Amen. Amen. Ngifuna sibuke these few things kulesikhathana naso. One uqala ngaye enika abanye. Amen. Kezwa? Amen. Ayibonke enika Abanye. until you are comfortable with this truth. Yokuthi these gifts uJesu akasinikile sonke. Unikeze abanye. Kodwa noma enikeze abanye ubanikezele sonke. Okay. Yes or no? Amen. These gifts are not for the benefit of those that are gifted, Okay. but it is for the benefit of the entire flock. Amen. These are not titles. Okay. These are not titles. One of the downfall of the New Testament church, it's when we begin to call ourselves the roles that we're supposed to play. These are functions. Amen? These are functions. It's of no use you being called an apostle, meanwhile you don't function in the apostolic. These are functions. The New Testament church, we are back to the Dark Ages. During the Dark Ages, the church took our gifts and ziwikhundla. Hallelujah. Kwenziwe ikhundla kwaba izinto zokuthi labo ababizwa ngalezo ikhundla bazinweba ngezitulo. Yes or right? Kwadina kungena i-competition in the church. Yokuthi who is the great apostle? Lo okuthiwa great apostle is not more an operator in the apostolic. It's because abangani bakhe they want to know him as such. Akona ama-gifts lawa ogcotshwayo angazi manje ezwakala. Akekho umuntu ofanele akugcobele uphostoli. Ngoba once wagcotshwa, ngiyazi basalana, kungena i-element of acknowledgement. Ebese ufuna ukubizwa ngayo lento. Kanti lento yinto ye-office. Yes, right? Asinikiwe sonke. Don't claim it. Akusho ukuthi mawusuphenduke unesikhathi eside wasindiswa. Ngoba this is not promotion. I'll promote to it. You've been toiling for too long. And we acknowledge you now as an apostle. If you are not apostolic, you are not an apostle. Hallelujah. Amen. So there is a lot of noise. We've got so many apostles
the so-called apostles who do not operate, who do not function in the apostolic. Amen. Namhlanje usuka ngisho umvangeli uthi umpostoli. Uqala umvangeli nje, aqala umvangeli ezomvangeli. Uzwe ukukhuluma kwakho ukuthi umvangeli. Hallelujah. Kodwa umuzwe ethi sekuyisikhathi eside. Hallelujah. Don't call me that. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes, I was saying. Usuke a pastor. Okay. Umuntu nje wazudlulisela umhlaba. Amen. Bese kuthiwa no. He's been a pastor for too long. Okay. Awuyi ngenxa ye-promotion. Okay. You are not promoted into. Okay. You are given. And the giver of this fivefold ministry is Jesus alone. Ngoba Jesus is the builder of his church. Jesus does not build denominations. He builds the church. You can function over excellent with denomination, but you are qualified in the church. Ngoba wakhelwe i-denomination. Yes, sir. Amen. Functions. I want us to move quickly. Uthi ke wanika abanye. Asibe comfortable ukuthi asinikiwe so uma unganikiwe ungasithatheli. Moyithathela izoxaka. Fanele ulindela ngoba uma ekunika he sustains what he has given you. Kodwa uma usinikile fanele uyisustain wena. Wanika. Are we comfortable with that? But we are not all giving. Kodwa wanika wanika bani ukuba babe ngabapostoli, babe ngabaprofeti, babe ngabafundisi, babe ngabelose, babe ngabafundisi, wanika bani. But uma banika, he is not just giving these gifts to you so that uhambe uzinweba. He gave them so that ukuze ushuthi le gift ixhomekeke kuloko onikelwa khona ukuze abangcwele. Mase kuthiwa abangcwele sekufakwa every believer. So ushuthi every believer must come into contact with these gifts. Yes, every believer must come into contact with these gifts. Ngoba lama gift ezele for that portion ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi wokukhonza. Okay, kodwa okusho umsebenzi wokukhonza ukhona, kodwa fanele kupheleliselwe. Okushuthi lama gift awabhekene nokukhonza. Abheke umuntu ozokhonza. Ngoba ama gifts to prepare. Akupreparewa inkonzo, kupreparewa the saints. Yilapho sifika khona manje ngoba uma igrace ngoba yonke into siyenza si-under grace. Akusho siphumile kwi-grace. Kodwa we acknowledge ukuthi there is preparation to take place. Yes, right? There is preparation to take place. Awukwazi uvele ugqume uthi awukwazi uvele usuke ini uthi uzuma ingcwele ekhuluma nawe ethamba uyokwenza into ethile. Fanele kube khona i-preparation. God does not apply where he has not prepared. Kulungisa umuntu. Abanisho bazalungiswa. Kulungisa umuntu. Asilungisa ukukhonza, silungisa umuntu. Ngoba inkonzo isikhona. Kodwa basalwane ngisheshenizwe kodwa ngizodlula la ngithi kulungiswa umuntu ngoba ngiyazi uyakuthanda ukukhonza. Kukhona abantu abakhonza ngoba bethanda ukukhonza kodwa bengekho prepared. Fanele kulungiswe. Njengoba mina nje ngibhekene
uzoba embarrassment in the kingdom. Uzoba ready for heaven, but the disgrace in the witness. Hallelujah. Kulungisa umuntu. Fanele kulungisele ukuze abangcwele baphele. Umsebenzi wokukhonza already unjani? Ukhona. 9:15 is that. 9:15 is that. My God. John chapter 9. Is that chapter 9? Verse 5. Why is it Verse 1. Kepha uSawuli esafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi. Yes. Waya kumpristi omkhulu. Yeah. Wacela kuyizincwadi. Yeah. Zokuya eDamaseko Yes. Yeah. Kuze kuthi uma efuna Uyofuna abangcwele, uyofuna abantu baleyo ndlela. Yes. Kepha phambili kwakhe esesondela eDamaseko kwambanika masinyane Kwamane ukukhanya. ukhanya akashaya ngombala. Wabanika ukukhanya. Amen. Ngeke savale eshaya ngombala. Amen. Wabanikwa ukukhanya. Wabanikwa ushunyezwe. Ubanikwe ukukhanya. Zonke. Yes. Wawaphansi emhlabathini. Yeah. Wezwa izwi. Ngicela nibukele. uSaul une-experience emangaza. Okay. Ubanikwa ukukhanya. Wena wezwa izwi. Washunyezwa umuntu. Yena ubanikwa ukukhanya. Ufika ukukhanya. Oh my God. Lokukhanya uJesu. Elithi ukukhanya kufikile ezweni. Kodwa abantu babaleka baphule emnyameni ngoba imisebenzi yabo iwumnyama. So kufike lokukhanya qathatha. Wambaneni. Look at that experience. Ubanikwa ukukhanya ngazonke wawaphansi. Yes. Wawaphansi emhlabathini wezwa izwi lithi kuye Sawuli ngizingelela. Uzwile. Wezwa izwi, Ubanikwa ukukhanya wezwa izwi. USawuli lesikhuluma ngayo. Yes. Ungizingelelani nako ubona ukukhashela ezinkandini. Yeah. Wayesethi ungubani inkosi? Ungubani inkosi uSawuli? Ukhuluma naleli iphimbo alizwayo, Uyaphendula ungubani inkosi ya? Yathi mina nginguJesu. uJesu ngani? uPaul umzalwane kaJesu. Hayi ikholo lika uPaul uyidisciple kaJesu. Uyena umshumayeze kwaphendula. Ufike yena akathatha akathumela. Beyisifuna Paul. Ubanikwa ukukhanya nxa zonke bakhuluma iphimbo baphendulana. Kwayiphimbo asitshela uPaul. Kwayiphimbo elithi nguJesu. Oshuthi uJesu lofilile ozoguqula uPaul. uSaul madoda. Indoda experience uzwile? Yes, kubeka khona. Kodwa vuka ungene emzini uzakutshelwa lo Man, noma semhlangane nami. Waba une-experience abantu abangcono kunabaseDamaseko. Ngoba nabashunyezwa abanye abashumayeli. Wena ushunyezwe yini? Kodwa still you need to go in eDamaseko. eDamaseko ukhombe local church. Uthi uzotshela. uPaul obanikwa ukukhanya wakhuluma noJesu usazotshela. uSaul obanikwa ukukhanya kunguJesu. Waziyiphimbo likaJesu. Baqoqa noJesu. Wayithula uJesu wathi nguJesu omzingelayo. Kodwa uthi vuka. Vuka ungene emzini lapha emzini amkhoma khona khona ilocal church amkhoma khona. Inamaprofeta, oh my God. Inalama-gift a-operator khona. Ngena khona uzotshela. uPaul usayotshelwa nawo. Usawutshela. Lo Paul elimthandayo elithi ushumayela iGrace ethi kodwa naye uvela ekutshelweni. Usalwe ukutshela. Full verse 15. Yeah, ngoba wawaphansi bavaleka amehlo, Wawaphansi bavaleka amehlo. Yeah, full verse 15. Inkosi yayisithi kuye. Ikhona noAnaniya manje umprofeti wakhona kwi-local church. Ngiyakhuluma njalo. Ikhona umprofeti waseDamaseko, Ithi Inkosi yayisithi kuye hamba ngokuba lo uyisita sakho.
uma umprofeti ithi ngoba uSaul ubaneke ukukhanya waphathwa wavaleka amehlo wathiwa angene emzini wangena emzini bese emzini wafika waqala ukukhuleka ngiyathi ekhuleka uNkulunkulu wambonisa umbono uSaul wabona kungena umuntu uSaul ithandazo wabona kungena umuntu ngoba uNkulunkulu uyamfuna umuntu nasembonweni uyamdula umuntu. Nasembonweni nje mawubona umbono kodwa uyamdula umuntu yize kade ifile ewukhaya waxoxa naye kodwa mase elungisa indaba kaPaul iqhubeke yaphambili ufuna umuntu umbula umuntu kuyena ngene embeka izandla kube la ufuna khona ukhuluma no-Ananias kube uzwe already uSaul useyini alisho izithu zoba lithi useyini isona esitsha anizwa kodwa nizwile kodwa uhleli eDamaseko kodwa inkosi yakaStimbize kuyisitsha qhubeka uyisitsha sami sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe nansi assignment yes namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli ngokuba mina ngizakubonisa konke amele ukuhlushwa ngako ngenxa yegama lami khona wahamba u-Ananiya wangena endlini wabeka izandla phezu kwakhe wathi Sawule umzalwane inkosi uJesu eyabonakala kuwe noma wayibona inkosi uJesu kodwa usadinga izandla zomuntu inkosi uJesu eyabonakala kuwe ukuba inkosi uJesu eyabonakala kuwe endleleni enoze ngayo umthumile ukuba ubuye ubone ugcwaliswe ngomoya ongcwele awathatha uJesu akamgcwalisa inkosi noma embonile kodwa usangiletha bekwe ukuze wenzeni ubone noma uzubone qala ukuzubona now in other words kuyingozi ukuvuka kade ubane ngokukhanya uthatha indlela ngoba ubona safanele uye kwi-local church kuyobeka izandla kuyo impwethe emehlweni ngicela ukubala yezwa sokuba next week but all that I'm trying to say ukuthi uyalidinga ibandla lendawo futhi ibandla lendawo ngokukaJesu yindawo yokutshela indawo yokutshela hayi yokunegotiate akuyona indawo yokubizwa kuthiwa how do you feel akuyona indawo yokunesa ama-feelings indawo yokuthi utshele okufanele wenze. Amen. And the enemy, I've titled this message, the benefits of serving. I'm a benefit of serving. I'm a benefit of serving. And we're going to see it. So the next week, see how do you benefit from serving? God is serving. You can't ubizwa ngesitsha kanti usazoprepare. Mangadawa ukuthi ithe inkosi ngiyisitsha. Hallelujah. You'll mess up. Amen. Ngoba the ministry is there. Ayibaleki. Wait for preparation. And preparation takes time. Amen. Takes time. Sizokwenza as we continue. Ukuthi uPaul mayesebizwa in the ministry. Ubizwe ku chapter 13. Hallelujah. Kodwa abizwa ngesitsha chapter 9. Okay. All this time is preparation. Uma sephuma kukhulunywanga naye. Kwakhulunywa nalaba ne-local church. Kodwa angahlukaniseki. Kodwa ithi local church ibe nezandla phezulu. Kwa isimseparate. Ithi manje ubizela into eyayikhona esasindizwa. Imlindile. Preparation takes time. Amen. Ngoba fanele ukudilwe nemuva lapho.
Kanjalo umuntu ekuKristu isidalwa. No. That's how God sees you. Emsebenzini awenzi le. Kusafanele kwena ungene emshini. In other words, this is the mold. Iplastic safanele ishisi. Kuyikhani izongena kwimold. Imold isikhona. Ubizwa ngokwemold. Ready for you. Kodwa kufanele le plastic ishisi kwamanzi. Ivuma ukungena emlilweni encibilike. Bese ifakwa yes, bese ngeleliso likulindile ngoba liyimold. Uzofaka kulona usuthambile. Uyaphuma ke uyilento obizwe. Yiko Paul ethi hamba njengokufanele. Osho uqala ubizwe bese wenza ufanele. Hayibo Nkosi. Hayibo. Siyabonga baba ekhanda lika Jesu. Udumo lokufanele sibonga wena. Siyabonga baba. Udumo sokufanele Jesu. Ekhanda lika Jesu. Siyabonga. Siyabonga.
Siyabonga.